tseba kwa tshwara tshwara mo go tla ba mathateng yo ke a tseba Ngiyakutshela labantwana bazimisele ngokungigangela namhlanje. Ngivule ngokuphuthuma ngingaboni umuntu futhi ngithi ngibheka phansi ngibona ama love letter. Uyimbuzi gweje. Ngiyakutshela labantwana bayangihlolela ngivele ngathukuthela enye into. Awuyamazi ugweje uqalile ngalento zakhe. Ale mnandi maqala ngithathela phindina efana njengalamanye amakhulu ngithi ababayo maqala. Mawucabangani? Mina ngicabanga ukuthi siyidle ngesiyinga mhlawumbe izoba mnandi. Anyakuzwa ithi nyothula isinkwa la kaMqini. Ngiyakutshela they are living the dream until kufika umntana kiboNtsundu. Hayi baNtsundu ngifuna iColgate ngifuna ukuxubha bathi gcine ngawe. Hayi bona wena usungitshela kabi wena bathi iColgate igcine ngomundana. Guys cabangani uyidle nesinkwa isinkwa yazi mina bengicela ukukwazi kangcono igama lami. Hey khona lesilima besikokota la sabhala ukuthi ngiyimbuzi. Hambani abangahlali la, hambani. Yobo Nanti temnyama bakithi baba. Oh bakithi baba. Yini gijimisa abantwana abancane kangaka uyahlanya kanti wena? Yo, ngazongiphaphela wena. Labantwana bathenga imnyama ngokumnyama. Omnyama umkhulu wakho lo washaya screenshot ngecalculator. Yabonakala ukuthi isilimo ufana nale school part ohamba naso. Ngiyakutshela labantwana bamkwatisile ngithi ngiyafika ngizothenga umdoko angitshela udodi. Akhohlwe ngekuthengisele lo mdoko. Ngisho lamatsolo akini angigwerini ngokuwoma. Hayi nawe ke sicwebhu eseyinkomo Mkhulu wakho. Ngiyakutshela mangiceda ukuyibamba ngale mpama ivele icabanga ukuzilwela. 1 2 ilabuya khona ngespiye sabo Cocomelon. Ngiyakutshela ngithi ngisempini kanti ngiyatshontshelwa lesicwebhu sizenza uhleva. Ngicacela emva kwemizuzu embalwa ukuthi ngilahlekelwe. Ngiyabonga ukuthi nibuka la. Oh Mr. Isho emva kwami uMr. Edro. Mr. Bani? Hayi, ngiyeka ngiphethe mangela ndi delivery. Ngi-iPhone umuntu oqala la iplate ukuba ni. Angenuma baba. Kodwa yazini? Nimela. Ngiyabuya. I'll be back. Njengo squat net. Then you can up and the thing up. Imojo. Angenuma baba. We have to save the place. Buka and discuss. Watch a cast. Mande nanga and the thing up. Imojo. Then you can up and the thing up. Imojo. Mr. Makhabisa. Mfowethu, Kuhamba njani? Njengoba iyo le price esivumelane ngayo ngithi. ayo. Awuveze ngiyibone phela i-product. Edropa. Awu bese ngisho ukuthi inela la. Hayi, bese ngithi ngishaka ecebo. Ungasabi khona. Edropa. Futhi angafuna abantu ukuphuma le. Sendoda sheshe yazi ngilinde ibandla lapha ezulwini. La uyabanda nokubanda. Asingenela ngaphakathi. Aba Grace.
Oh, ndoda. Iyo. Iyasinda pana. Mayashisa nje. Hayi. Umthetho wama-iPhone. Oh. Hayi, ungayivumi. Uyivule endlini. Hayi umbono omuhle. Hayi. Uthe malini? 7,000. Oh. Yeah. Nayo. Hayi, iyona kanye mfowethu. Hayi. Bona mfowethu. Awu Dako. Airdrop. Then you can up and the thing up. Imojo. Wangenuma baba. After sefe plasi. Buka yendi skasi. Wache kasi. Mande nanga pande thing up. Imojo. Then you can up and the thing up. Then you can up and the thing up. Imojo. Wangenuma baba. After sefe plasi. Buka yendi skasi. Wache kasi. Yo, watangile mfana. iPhone yo. Abala kule sibo yo. Ende yo buwa baba. Yo. Hey, ungathi. Yo. Tisibone. Sibone phela. Wasibone phela. Wasinga. Mfethu tisibone, ngani? Tisibone. Yo. Hey, la kanzima le idura. Hayi vula sibone. Le yami le phone. Amagwinya. 7K amagwinya. 7K amagwinya. Usasindle ndo. Igwinya lese iStore no.